Siyabingelela baba uDokotela baba uSizwe baba uJabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje sithatha ithuba lokuthi ake senze ama-video senze okugcina unyakeni ka-2024 sinomelaphi wendabuko baba Umsomi awubingelele khehla. Ngiyabingelela kakhulu ohlelweni lika Dr. Lethi abaphila bonke abantu nami ngiyaphila. Ikhafulo anisazenza anisakhuluma ngazo. Baba Dr. siyazenza ngenxa ukuthi ziningi kakhulu. Hey siyashintsha sibhalile sana nalesi yana. Zikhona phela ikhafulo. Una ikhafulo? Yeah ikhona Dr. Okay. Bani odingela isikhafulo? Baningi baba Dr. abantu abadinga ikhafulo. Ubona nje abanye amabhunga ayehla nje bako December yayolandela intombi emakhaya, amanye ashela ngamafoni sokuba amafoni phela manje. Manje ikhafulo ko zikhona. Uyakwazi umposela umuntu wesifoni noma uyamhambisela kwakhe? Hayi ngiyakwazi ukumposela kakhulu. Yakwazi futhi ukufika silanda. Ngoba esikhona nje njengamanje kuseyilesi sokuthi noma thi number umuntu awusenayo. Kodwa uzoyifikela uzokufuna. Okay. Ikhuhle lokuphila usalakhe? Ikhuhle lokuphila baba Dr. likhona. Ngiyalakha impela. Ngiyalakha impela. Njengoba ngithi ikhuhle lokuphila nje umuntu uma kuthiwa ukhuhlekile usuke ngesenalutho suka maphakade sephendukele ngaphandle. Mase ngimakhela ke leli khubalo kuthiwa ikhuhle lokuphila ukuthi akwazi ukuyiphilisa nangalokho okuncane akuzamayo. Into nje ukuphila iphilisa umuntu othi yena asenalutho hayi uthi usenotho. Ungakuhlosa kanjani igcwalisa iphakethe nekhuhle lokuphila? Baba Dr. ugcwalisa iphakethe kuhlukene ukuthi lokhu kukhona okuyimpande kukhona okuyikhubalo. Ngihlukanisa ngalonto le. Kuyana nokuthi ke ikuphi wena okufunayo nje bokhona ikhuhle lokuphila lekhubalo kukhona ugcwalisa iphakethe impande. Lokho impande lokho ikhubalo. Mesikhuluma siyakuthatha lo siyakuhlanganisa sikwenza into eyodwa. Ake ukwenze into eyodwa njengoba kuhlangene kwenzani? Into yemali baba Dr. Into yemali. Mesikhipha ispoke semali sa 3 days uthini lapha? Futhi nakuthi kuthi akulandelana ngoba izinto nje ezifuna imali zonke lezo. Njengoba ispoke sivuka kanjani? Baba Dr. sihamba nje siye elibeni noma uyele wena elibeni. Ufike ngikutshela ufike ukhulume nalomuntu umncenge kanje. Niyani nemini ebusuku? Hayi nasemini haya Dr. Awu ebusuku? Hayi nasemini haya. Okay. Ibhande lezinsizwa eziblensizwa ofuna ukuzinika ibhande eshaya induku noma idlala ngoma eziningi baba Dr. ezifonayo ezenduku kakhulukazi ezenduku abantu bakiwe emakhaya nje banemgangela abanye baye egodini ethile baningi nje sebefona abathi hayi bese ngithi ngilikhipha uthi hayi ke maye khona abalifuna alikhona la basakhonza imgangela ukudlala into enjalo. Isikhe sakubona ubhala la ukuthi ufuna ukukhuluma nabantu namhlanje ngenhlanhla elethwa amakhehla. Baba Dr. njalo. Masikhuluma ngenhlanhla amakhehla sikhuluma ngomuntu okufuneka athole igaba ezintathu zamaqhudi ayimbangela. Ufuna isigaba sokuqala lisebenzise isigaba sesibili isigaba sesithathu. Kodwa hayi ukuthi asisebenze isigaba sokuqala ngesigaba sokuqala sekusebenza lokho kunye usukusogcwalisa usukuqonde namakhehla aphethe inhlanhla yakho hayi ogogo abamakhehla kuwena ababe nenhlanhla babe khonza izinto eziningi ezinhle kodwa ingakho ngikhuluma ukuthi inhlanhla yamakhehla Dr. Iphepha labelungu nenhlanhla yamakhehla ngihlonisa kanjani? Baba Dr. iphepha labelungu ake ngibachazela nje abantu ongazenzela kodwa futhi ungeza kumina ngikwakhele ngoba ngeke ngikusho konke. Sidinga lo muthi lokuthiwa abaphaphi. Yabo laba iphepha noma bayini? Laba bayiphepha. Okay. Laba yiphepha. Mase sifaka lo muthi lokuthiwa abangqongqozi. Ngeke ngikubaleke konke. Mase kuba nemali. Eyiphepha futhi nayo. Okay. Uphinde izinto ke uyegayo uyihlanganise. Futhi komuntu ke ma efuna lolo lwazi ke bathi ungazi kuyakhokhela sengomtshela noma athi ucela ngimenzele ngoba umunye akwazi ukuyenza kodwa lo nto ngoba sengimchazela athi yenziwa kanjani uyisebenzisa kanjani into yemali baba Dr. uthi iphepha labelungu nje. No usinike inamba abantu abazokuthola kuyona. Ithi 079 46 7W1 48. Baba uDokotela baba uSizwe uJabulile namhlanje bese sinobaba esigcina ngaye namhlanje ubaba uNomdayi Umsomi. Siyabonga.